Umdlalo wasemuva weKaizer Chiefs neBafana Bafana uRashwin Dodle uzilungiselela inselele enzima lapho ezobhekana nabadlali abathathu abahlaselayo beMamelodi Sundowns, uLucas Ribeiro, Peter Shalulile no-Ingram Reyners. Laba badlali abathathu bebonke sebeshaya amagoli angu-25 kwangu-46 eSundowns kwiligi kule sizini emidlalweni engu-19. Cishe kuyona yonke imidlalo edlalwe yiSundowns, omunye wabagadli bayo uke wafaka igoli epalini, kodwa uDodle akasabi lutho. Uyalivuma izinga labagadli beSundowns, kodwa ukholwa ukuthi ukuvikela okuqinile okuhambisana nemizamo yeqembu lakhe kungamelana nokuhlasela kwabo. uDodle ugcizelela ukuthi konke kuncike ekuletheni umdlalo wabo ophezulu ngomgqibelo. Njengoba neSundowns izoletha umdlalo oqinile, uyazethemba ukuthi uma iChiefs ingenza kahle kakhulu izokwazi ukubhekana ngqo neSundowns. Lo mdlalo ubaluleke kakhulu kumakhosi njengoba ezobhekana nabaphathi belogi kanye nabavikeli isicoco seBetway Premiership, nokho ngokungafani nomzukiswane wokuqala wesizini. iKaizer Chiefs isinamandla okuhlasela njengoba abadlali abasha uGlody Lilebo, uTariq Morris noThabo Cele baqinisa isquad. uDodle uqamise umthelela wabadlali abasha, ikakhulukazi uTariq Morris. Umdlalo wakhe oshisa izikhotha usiza iChiefs ngokuphazamisa ukuhlasela kweqembu eliphikisayo nokuvimba amabhola amade ebhokisini. Ikhono likaLilebo lokushaya amagoli kanye nokuvula amathuba kukaMorris kanye namagalelo kaThabo Cele emaphakathi nenkundla kuqinise ukusebenza kweqembu jikelele. uDodle uthemba ukuthi abadlali abasha bazoqhubeka nefomu yabo enhle futhi basize iqembu kumdlalo ozayo.